Sanibona ngizolibingelela ngizoba mde kakhulu ngizoba engathi yangisitha lelokhuzana kumele ngapha. Ngilingana nawe. Ngizobingelela ngokukhethekile baba uNxamalala Msholozi. Ngiyajabula kakhulu indlela okungakhona namhlanje ngibona nobaba uMgube lapha kumnandi kakhulu kuyangithokozisa ngoba uma uyindoda abaculi bakithi bashona bengenalutho ngendaba yokucindezeleka. Ubaba uMgube kufanele ngabe impela uyabona le success akakuyo njengamanje kufanele ngabe ngaphezulu. Kodwa indlela abacindezeleka ngakhona umculo wakhe kufanele ngabe uhamba yonke indawo eziyofika phesheya. Kodwa kwenzeke lokho. Ngicela abafowethu ukuthi ubaba uMsholozi simlethele uNkulunkulu ukuthi ezosave emhlabeni njengoba bonakele kangaka. Ngicela singaliyeki leli thuba. Uma singake siyeke leli thuba ukulisebenzisa lo mhla ka-29 uphelile ngathi. Ngifuna ukuthi nikukhumbule lokho. Manje naliyeka leli thuba lo mhla ka-29 kuphelile. Mina ngizoqala ukuvota ngize ngivote. Bengihleli ngithule ngizibuza ukuthi ngizovotela. Yikho ngize ngathi angiphume obala ngishone emarenke ngiyobatshela ukuthi nangu baba uMsholozi sefikile bafana uzosenyula kulezi ikhune esibaselwayo. Angizuka modeke ngani zakwethu kufanele nikwazi this is the last kick of a dying horse. Uma nihlulekile kulonyaka kuphelile. Ayiphelisa uKodole